Keeping namgere ngenza ukuthi kuyona ke HF Result TV News. If you're new, please don't forget to subscribe to this channel and also like this video. Lapha ke ngizela nodaba lithinta ke kakhulukazi ke indaba ke ethinta ke ubuthakathi ekuyinto ke egcina ke iqhatha kakhulukazi ke abantu ke emphakathini ke njalo njalo. Kodwa ke asiqhubeke nalo lolu daba ukuze ke uzozizwela kahle. Ungakhohlwa ukusubscribe ku channel, ungakhohlwa futhi ukulike le video, ucomment ngezansi if you have anything to say. Lapha ke kuthiwa ke ikhulunyelwa phansi indaba ke yezinsolo ke kahle kahle ke ezithinta ke ubuthakatha ke lapha ke kudutshulwa kubulawe ke abomndeni abathathu embulwane lapha ke eMatimatolo ke ngesonto eledlule. So kuthiwa lapha ke kulesi sigameko ke esenzeke ngolwesine ke kushona ke lapha ke uSibongile Mpungose neminyaka u16, ndodakazi yakhe neminyaka u34 kanye nomzukulu ke uzekhethelo Mpungose uneminyaka ke engu6. Kusindeke lapha ke izingane ezimbili mabesho ke eyodwa ke eneminyaka engu14 okubikwa ukuthi ke isesibhedlela bese kuba eneminyaka eyisithupha okuthiwa ke iphume ke iyona ingenamyucu. Kwesinye ke isigameko lapha ke esenzeke emva kwalesi ke kudutshulwe ke kwabulawa lapha ke umakhelwane lapha ke yena wakwangubane okuvela ukuthi ke uhlala ke ngezansi khona lapha ke kwaMpungose. Inkosi yesizwe ke lapha ke umpendulo ucela uthe yena uvakashele ke umndeni futhi ke sekube yikhawe ezimbili uvakashela lo mndeni wakwaMpungose kulandela sona lesigameko. Kodwa ke lutho ke uqhamuka noma ke ukuthola ke udaba ke ukuthi ke lumayelana nani, kungani ke kugcina ke lapha ke kwenzeka ngalenhlekelele noma ke kumngani kugcina kwenzeka ngalendlela ke ekwenzeke ngayo. Uma ke simcaphona lapha ke uthena ke noma ke umndeni ke ungakazi usitshela ukuthi ke kwenzakaleni, kodwa ke into ke ekhulunywayo emphakathini ke kuthiwa ke bayathakatha ke kusho lapha ke ucela kusho ukuthi ke yizo ke izinsolo lezi ke ezilidele ekuthenini ke bagcine beyibandakanya noma bebandakanyeka ekuthenini ke balimale ngalolu hlobo ke abalinyazwe ngalo. Uthe njengoba ke lapha ke egcine ke eqothwa lapha ke nendodakazi yakhe nomzukulu wakhe ke lapha ke umama lo wakwaMpungose bese ke kungokwesithathu ke ehlaselwa lapha ke ngokudutshulwa kuyona ke leya ndawo. Uthi ke kuhlezi kulezi iqhawe ke ezimbili ke ezedlule ubeloke esinda yena ke umama lo bayana wakwaMpungose. Shuthi ngizothi ke ugogo ngoba bese kuumuntu osemdala oneminyaka ewu60. Esinye isazo ke senzeke eminyakeni nje emihlanu ke edlule kusho lona ke ngizothi kusho yona ke induna yakho lapha endaweni. Kwathi ke esinye ke senzeka eminyakeni eminingi ke ngaphambi ke kwalokho. So lapha ke uthi naye wayesafunda khona ke enyuvesi engakabi khona ke esihlalweni ke lesi ke asebekwe kuso njengamanje. Uthi ke nokho ke uthe uyawukhuza umoya ke wokunukana ke lapha ke kwabantu ke ngokuthakatha khona lapha endaweni. Wathi ke kufanele ke bayiyeke inkolelo leyo ukuthi ke kuyathakathwa, bengaboni ngoba ke umuntu mhlawumbe enza kangcono noma ke engcono leyo ndawo noma ke ezama ke kangconywana ngaleso sikhathi, kodwa ke bese kuba ukuthi ke unukwa ngaleyo ndlela leyo. So sesibona ke endaweni eziningi noma ke ezahlukahlukene nasemakhaya ahlukahlukene ke lezo zinto lezo ke zinako ukwenzeka kuze umuntu sekuthiwa ke uyena wenza ukuthi wenza ukuthi noma wathatha lento njalo njalo, kodwa kube kuyimizamo yakhe ngempela yegazi leyo. Kodwa ke asihlabele phambili nalo udaba lolu ke singalo lapha ke uqhubekelana ke wathi ke uMr Cele ubize imbizo ke lapha kuyona indawo ngolwesihlanu ukuze ke beyobhunga kahle kahle ngesigameko kanjalo ke nenkolelo ke le yokuthi ke abantu ke bayathakatha endaweni. Isihlobo ke esicele ke ungadalulo lapha ke sithe abazi nokuthi ke bazokwenza njani noma into ezithiwani le basadidekile ngenxa yokuthi ke lezi ngane ezisezibhedlela abazi ukuthi zizothi mayiphuma ziqhubeke kanjani nokufunda futhi ke zizoqhubeka kanjani nokuhlala khona kwasendaweni ngoba phela abantu akade lihlala nabo ibona laba balinyaziwe abangasekho ke emhlabeni. So uthe ke basadidekile kakhulu ke ukuthi ke abafike babulawelweni wanxusa ke namaphoyisa ukuthi ke enze umsebenzi wabo ke ukuthola ke abagili babulububi. Lapha ke umphathiswa ke umnyango wezokubusa lapha ke ngokubambisana ke nezindaba ke zomdabu ke umfundisi uThula Sizwe Buthelezi uthe ke bayasigxeka ke kakhulu ke lesi sehlakalo. Uthi ke ukubulawa kwabesifazane ke ngesihluko esinje kukhombisa ke khona ke noma ngokusobala ukuthi ke kuningi okusamele ke kwenziwe lapha ke emphakathini futhi ke kudinga ke ukulungiswa ke masinyane. Sinxusa ke amaphoyisa uma yesho lapha ke ukuthi ke enze ke konke okusemandleni ukuthola ke labo ke abasolwa ngaso lesi senzo. Nokhulumela ke lapha ke amaphoyisa kwaZulu-Natal lapha ke uthena ke amaphoyisa ke aseMatimatolo ke aphenya ngalo ke icala ke noma ke ngawo amacala okubulala amathathu nelilodwa ke lokuzama ke ukubulala. Imbangela ke yaso lesi sigameko noma ke yalokubulala ayikaziwa okwamanje. Amaphoyisa asaphenya ke aphasi phezulu nokucinga futhi ke bona ke abasolwa. Ngibonga kakhulu futhi ke uma ke kodwa kukhona ongakuphawula mayelana nalolu daba ngiyocela ke uphawule la ke comment section ngezansi, ungakhohlwa ukulike le video. Danko.